Uyawazi loya muzwa izicathulo zakho ozithandayo seziqala ukuvuleka ngaphambili? Noma ingane ebuya esikoleni izicathulo zibukeka sengathi zilwe impi enkulu enkundleni yebhola. Ungazilahli, eThukela Ferry Mall, opposite to-Cash Build, i-entrance yakhona, eduze kwe-taxi rank, kukhona nje iPhudo Locker lapho-ke. Ulapho-ke uBhutuzwane, umakhenikha wezicathulo, ongchwepheshe obuyisela izicathulo zakho zibe sempilweni nasezingeni eliphezulu. Uyakwazi ukulungisa izicathulo, ufaka ama-sole amasha, ulungisa ama-heel, uthunga nokulungisa futhi izinto ezinozipho, uyalungisa nezikhwama kanye namabhande, futhi uphinde athengise izimbadada ezinhle zabantu abadala nezingane, eziqinile, ezinhle futhi ezinethezekile ukuhamba ngazo nsuku zonke. Noma ufuna ukulungisa izicathulo zesikole noma ezomsebenzi noma ufuna izimbadada ezintsha zomndeni, indawo yakho yile. Amanani aphansi, umsebenzi osheshayo, ikhwalithi ongayethemba. Vakashela-ke uBhutuzwane namhlanje eThukela Ferry Mall, opposite u-Cash Build entrance, eduze kwe-taxi rank. Ungene ukhathazekile, uphume uhamba ngokuzethemba. Siyabonga.